Amahle. Amahle. Vuka, vuka. Amahle mfethu, amahle. Yini manje uvuke mfethu? Yini? Amahle, amahle, uvuke mfethu. Vuka mfethu, vuka sikhulume mfethu, ngikhathele mina amahle mfethu. Vuka sikhulume. Vuka sixoxe. Ha. Amahle mina vuka sixoxe mfethu. Mina vuka sixoxe amahle. Ikuphi manje? Uma wakho mphathisa wesigqila. Yini? Angisoya ekhaya ngizophinda ku-Israel mina lana. Yini? Angizange uzobe isigqila mina la. Awungikhipha ngekhaya ngizophinda ku-Israel mina la. Ikuphi inkinga manje? Yini? Uma wakho Mfethu egulukudele nje ethi hawu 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 mkhwenyana nakhona ungivusa ngilalele ethi ulale impela ilanga lelingene engqinele nje wena nalendlini kuyanuka ebeshivula amawindi umuntu wakhona ethi nje kuyanuka nje lendlini nuka ishiphe ethi nje angivuka ngivuka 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 hawu akulala nje uze kushaya isikhathi nje la ekhaya yimi lo ngiyaneka qha mthu ushuma wakho umwaphani naphezulu hayi hayi mkhwenyana hayi mkhwenyana usurongike manje isikhindi hawu mase angisho kuma wakho bakubuke ke emphakathini ke uhamba ngesikhindi nje egcini lakwami bakubuke nje uveza amathango obala hey uma wakho uthunyelwe unemishaqa ethi hayi akwenziwa nje kanje la kwami hey uyalikhulumela ikwakhe akanakho nje ukuthula umfazi mkhwenyana uye lo uyangimemeza indoda ikhona egcekeni igceke libe nje alingabi nje nje alingabi nje igceke Kucici nangena futhi mkhwenyana itiya lize bo Brrr, ngiyamhambisela itiye ngiyagijima ngiyamhlonipha ngiyamnikeza phela itiye njengomuntu omdala ngize ngiyaguqa nangiyena manje itiye ngiliphuza ngothokoni ede ngibuze futhi ethi apha amakhekhe suku lonke yena mkhwenyana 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 Ngikhathele nje uma wakho, bese uma wakho uyangixhaphaza nje ahlahle. Amahle. Hawu futhi ngikhuluma nawe ulele mfethu. Uthini? Hawu uma sengikhuluma ngawo ngithini? Inkembe izinkembe usukhuluma. Ha amahle ngixhaphaza phela lethi lethi ingubo phela usuthatha yonke ingubo phela, lethi ingubo phela. Hawu.